Hey, Setswana se re losologolo ke ditshego. Loko kusho ukuthi noma kufiwe kuyahlekwa. Hayi, bafowethu umphakathi waseMbumbulu ngiyawuvuma. Ngilinathela mathoko. Ngiyanifuma mphakathi waseMbumbulu. Kusho umuzi wechunu, umuzi kaNgizwe Mchunu, lapha eMbumbulu. 53 minutes drive from eDurban. Kodwa esigamekweni kuqala ukufika abantu abasuka eDurban kunomakhelwane. Kwangabonakala omakhelwane nomphakathi wasendaweni mhlawumbe begijima ngamabhakede belekelela ukucisha umlilo. In 15 minutes umlilo usukile uqala ukushisa lapho uthungela uronda usuke kulo ronda ushe lo ronda. 15 minutes bese kufike uZoso osuka eThekwini. Phakela umthakathi usuka kwaNongoma. Fele Emtwini osuke eHadini. Bafike in 15 minutes umlilo uqalile. Bawuthola usavutha ngisho nokuvutha ungakacishi. Umphakathi waseMbumbulu ungakafiki. Halibobobo. Hayi khona bafowethu. Hayi umdlalo wenu. Hayi niyawukhona bafowethu. Hayi cha no. Hayi niyawushaya umdlalo wenu. Bapho omakhelwane la bazolekelela bacishe umlilo. Kuze kufike kuqala wonke ama-leaders abagijima phambili kwi-march and march kube yibona abafika kuqala in 15 minutes umlilo uqalile. Yabona kulesikhathi esikusona. If your medulla oblongata is not working, hey, ibasayodlala ngawo abantu emhlabeni. Hayi bafowethu. Hayi kunzima kodwa umdlalo wenu hayi niwudlalile. Yabona uNetflix uma engayeka ukunikeza le zinsizwa lezo Ngizwe nophakela umthakathi noZoso ama-shares cha bengalazi ibhizinisi. Hayi aziyawashaya ama-movie le zinsizwa. Hey, angathi niyawashaya nenzani lapho kwaZulu ngathi niyawashaya ama-movie ngathi nalo KZN usezogcina kungasuku kwaZulu Natal sekuKwaZulu Netflix. Hayi niyawashaya ama-movie. Right bafowethu, lana-ke angifuni umuntu ocabanga ama-emotions nama-feelings kodwa ngifuna umuntu ocabanga ngengqondo. Yabona i-social media uma uyizela ngama-feelings nama-emotions uzodlalwa abantu. Kodwa uma uyizela ngengqondo izinto ezingayi-make sense uzokwazi ukuthi uyibone. Bafowethu, Ngizwe phakela umthakathi Zoso Fele Emtwini musana ukudlala ngabantu. Musana ukusenza ilima, musana ukudlala ama-emotions wabantu. Ayikho le nto niyistegile, le nto niyifeyikile. Yize ngimbona uNgizwe uyaqhubeka ukukhohliswa e-SABC laphayana ubatshela ukuthi hey kufika abantu bathi bafuna yena whatever. U-SABC yes uzoyi-entertainer le nto ngoba vele nawo sebhizinisini u-SABC udla ngey'ndaba. Kodwa lana-ke thina-ke ama-social media individuals into siyayihlaziya. Sithatha i-logic siyifake kuyona. Right. I want us to put logic kule nto le. Ake siqale nge-story-ke esithi kuthiwa kufike amadoda afike abuza uNgizwe. Ziphi iy'ngane ezibone lawo madoda lawo? Why zingayikhulumeli zona kodwa kukhuluma oNgizwe, kukhuluma bonke abantu nophakela umthakathi bathi iy'ngane zithi kufike amadoda. Why lezi iy'ngane zingayikhulumeli zona zisho ukuthi kufike amadoda awu-2 noma awu-3 abukeka ngendlela enje? Mhlawumbe omunye mude njengami, uSlender njengami, uPelex njengami, akanamzimba njengami noma bayikhondlakhondla abanemizimba emikhulu. Zibachaze ngendlela abangakhona labo bantu labo. Maqala zisho bebehamba mhlawumbe behamba ngemoto, hlobo luni lwemoto, number plate ithini number plate imoto behamba ngayo. Bafike bathini? And then mabeqeda ukukhuluma leyo nto baphuma bahamba nathi saphuma. Ake sithole isitori esiphelele esisuka kulezo y'ngane ezithi kufike abantu befuna uNgizwe. Lezo y'ngane sey'phenduka amadlozi manje seyiyakhulunyelwa ke zonto. Ziyakhulunyelwa. Bafowethu, let's use logic. Izodlalwa abantu. Wena mntakaphosha bo-right ukhuluma ngamasonto ngeBhayibheli nabefundisi. Lalela, this is still the same system nayo le yasesontweni. Ungakhohlwa ukuthi i-religious system umntwana we-political system. Lamajida lawo ba-operator under i-politics labo.
So still we have to use logic even nakulokho ngoba i-system eyodwa ngendlela abefundisa abadlala ngakhona ngabantu nalabo. Praise the Lord. Hallelujah. So, Mr. Mtunu's house, his family home in Mbumbulu, was burnt down. Apparently, people were looking for him. You see, this is why as a Christian, it's good to be discerning. No one burnt his house. He burnt his own house. This is all staged. It is all staged to create more drama, to create chaos in KZN and Johannesburg. He does not stay there. He hasn't been there in years. He does not live there anymore. People that are after him know where he is, if there's anyone after him. You see, if someone wants to take someone out, especially guys in the limelight like these people here, they don't miss. They don't do a witch hunt. They get you. Do you think all the people that have been shot in this world for speaking out or trying to make a change in any country, in any city, do you think they miss? No, they don't. They don't. There are many people in this country, in the world, that you and I know that have tried to create some movement, that have tried to make some change in cities and towns and countries that get switched off immediately. They don't go and burn a house that they know you don't live in. This is all staged by him and his party and his people to create chaos in KZN and Johannesburg. This is a lie. It's just a lie. This is why as Christians we need to pray. These people have torched their own house. He's acting, but they will soon be exposed. You see, what the devil uses is the same tool he gets caught with in his hand. I'm going to say this, and remember these words. What the devil uses is the same tool he gets caught with in his hand. I'm telling you now, it will soon come out that these people have touched their own house. Looking for him. Please, man. People think we are absolutely imbeciles. We are dumb. Looking for, if they wanted him, whoever wanted him would get him and take him out. We know this. There's a lot of world peacemakers or people that want to make changes in their countries and their worlds, that if they become serious threats, they don't miss, they take you out. This thing that he's doing now, we are not fools. The world isn't stupid. Wake up, KZN, wake up, South Africans, and pray for your country. Pray for your country. Ngokwesintu ukusha kwendlu kusho ulaka olukhulu. Indlu ikakhulu uround. Even uzowufuza kumele uqale ugaye utshwala, ukhiphe abantu abadala ubafake kwenye indlu. Ngoba ayithintwa iroof indlu yabantu abadala ngaphandle kokubabikela. Angikholwa ukuthi ukhona umuntu okholelwa kwisintu ongashisa indlu yakhe ngoba umlilo usho ulaka. Ngokwesintu uma ngabe inxiwa selikelana nomlilo lifana neshozi, ishozi kufana nala kudlalele khona izulu ngoba nakona kumlilo awubusakha khona. Kuyaphoqa ukuthi uthuthe ungabusahlala khona ngoba sekunomlilo, kuzanywe ngendlela thizeni zokushweleza uphuma uhambe umndeni uyokwakha kwenye indawo. So I don't believe ukuthi khona umuntu okholelwa kwisintu ongafaka umlilo egcekeni ngoba kwakukhipha umlilo egcekeni masuke wangena kunzima. Ngokwesintu kusho into embi, umndeni ungafa wonke uphele ngolaka olushuwo umlilo. Angikholwa ukuthi khona umuntu okholela kwisintu ongafaka ulaka egcekeni kwakhe, ikakhulu kubantu abayizangoma ogane na futhi isangoma abanegodlo ukuthi bangashisa igodlo zabo ngoba igodlo zabo ziyimpilo yabo. Angikholelwa kulokho, kodwa ke abantu bangacabanga abacabangayo
ngoba nathi kuwulwazi nje esilushoyo okuningi asikwazi, kodwa angikholwa ukuthi umuntu okholelwe edlozini angashisa umuzi wakhe. Intatheli beziseduzane nomuzi. Umuzi awukakasho uzukhehleke ozoso sebekhona sebevele baphusha icontent. Hey, it's burning. Hey, what. Hey, fuck indaba yenu nina. Ngesizwe ngani nina. Kudala niyenza lenteni yama content. Kudala haye ushaya icontent ngesitesi. Isicino ngizosikhipha iqiniso lesitesi. Akathule lapha. Nale Paul ukuthi afika kanjani ngizokhuluma. Akathule. Ayekuphapha la. Kumanje ulibele ubhizi nalomdlwane wakhe. Uphi lo mdlwane lo? Kwalomdlwane wakhe lo sobizwa ngenkosi yamakhosi lo ubebhacile lo. Ayiniyawazi umdlwane wakhe lo libele utrend lapha ku social media. Lo mdlwane lo ekuthiwa ubebhacile. Lo abamgqokisa oversize thu inkosi yamakhosi belapha nobaba omkhulu wakhe oMabalengo laba bagqoka ingubezi batliphayo. Phela uMabalengo wagcine nemali kudala akasenayo manje imali yokushopha. Selibele egqoka into zabantwana ezimtsiphayo. Ukhuluphele manje. We madoda yazi imali inyamalale la sukhuluphala khona. Nangiyazi mina lento. Yazi yona inkosi boy lo wezaza lo. Loeza awuyona inkosi wena. Lamasimbo libeluwenza nje fuseke indaba yakho Msunwenje. Awuyona nje inkosi wena. Fuseke lento yenza Msunwenje. Awuyona inkosi mfana. Mfana siphathe kahle Msunwenje. Awuyona nje inkosi. Fuseke fokofa la mkhovu. Uvele ufika la sofika nemthethe kishumi Msunwenje. Wena nje ngumsunwenje nje. Bu right ubhace kanje. Bu right. Singakwazi uyizigobho nje esingasazi noma sikhona noma sikho Msunwenje. Ayikho wena into yakho. Fuck indaba yakho. Indaba yakho nje amasimba. Awuhlonipha amakhosi ethu wena noqoko oversize base Small Street. Let's UD yase Small Street 700 lento Small Street. Sungazozenza inkinga ke la. Kahle wena fof indaba yakho Msunu. Ayikho nje lento yakho wena ungamasimba umuntu. Fuck lento yakho man. Makuthiwa umntwana or inkosi Msunwenje hayi la kimi Msunwenje. Mina nginayo inkosi ewutikoloshe kanje wona Msunwenje. Fuck indaba yakho. Social media. Uyinkosi lapho ka Facebook, uyinkosi ka TikTok, uyinkosi le Msunwenje. Hayi la kimi. Mina nje ngubeka kucace ungamasimba ento. Lento yakho vele isizovula ibhakede sikuzwile ukuthi nawe uzoshada ubusukhankasa la ubuya bukangizwe ungaphethe ngisho uplastic. Inkosi enjani ephathe iqoko zamakhehle. Iphi into kade uyokhalisa ngayo ngizwe? Iphi? Nina nihleka umuntu noma mina nginazi. Umuntu akahlekwa mayesenkingeni. Beniyaphi la ningaphethe lutho ngoba uma ngabe uyokhalisa umuntu ovele lo mshofo kanje uphathe oblanket uphatheni kusho utholethiwa lo tikoloshe usulethe. Ngoba phela wena tikoloshe uhamba ukhamsile nje ulethe ngabe uphethe ingubo zokuqoka Msunwenje uzophathana neqo zamakhehle niphusha icontent wena uyibona uyinkosi phekwe simo sikangizwe Msunwenje. Fuck indaba yakho wena. Ayikho lento yakho wena ulixoxe belicashile Msunwenje. Wisifebese nje yona. Ayikho into ongangitshela yona. Fuck indaba yakho. Webafowethu kanti nina nisibona yini abantu? Anehlelwa yini izinto ezimbi? Webafowethu uma ngabe umuntu ehlelwe yisehlo kufana lento lena njengokufa. Ukukuthatha eceleni ukuthi aniboni ngasolinye politically noma kwezinye zezimo ezithize. Udabukelane naye ngoba lento uyithatha uyibhekise ngakuwena. Kuyabheda lezi zinto enizenzayo la ku social media ukuthanda ukuba relevant ngamagama abantu ngoba nazi ukuthi bane profile even on social media. Ungizwe uyaphila. Akasimyekeleni akabhekana nesimo sakhe esimehlele lesehlo lesakanaso. Ungizwe futhi angaze ngimbone emlecela ama donations la enkundleni zokuxhumana noma ephakamisa iaccount nanoma yinini nje. Ngicabanga ukuthi umuntu ongaba neaccount kangizwe umuntu osuke eclose naye umfowabo ngoba nakubesuke belungisa izimo ezithize. Aniyeke ukuthanda ukuvelela noma ukutrenda izinto ngezinto engathishu, izinto ezingekho zinhle. Nikhombisa ungabi nangqondo kakhulu nokucabanga njengezingane. Angimazi nabantu bakwa TikTok mina ukuthi bacabanga kanjani. Ungizwe mangabe esedlulile waba nesolution lento uzoyilungisa ngapha. Nomthetho nawo usazothatha indawo yawo. Uzokwazi ukukhuluma nesizwe. Ungizwe uyaphila. Uzokhuluma nesizwe address inkinga yakhe isehlo sakhe esimehlele emphakathini. Lokho kunye ngangibona ukuthi mhlambe ngakunqaba uma ngabe umphakathi offerisha something. But ungizwe ayikho into engizwile ethi udinga lokho. Ngabe siyawaphakamisa kwenathi lawo ma post lawo. Uyazi
yazi niyadlala inkosi impela ngabantu. Athi ngintshele nje into encane la. We were recording a podcast on Saturday. Lapho kade sirecordela khona. Ukuhlukana kwethu I think ungizibezwe kwenye meeting cause besilele hotel elilodwa. Bengiyothatha iflight ihlukane ekseni nayo bephuma ngemonto bebheke lapho kade bebheke khona komunye umhlangano. Cause ilanga labo lokwehla angazi belinini so besingeze ukuhamba vele even kunandawonye. Lapho nje kungakapheli ngisho usuku ama-hour ambalwa sekuthiwa kunesehle KZN esikhona elentozaneni ekhaya. So umuntu osuke kude kanje attend ezinye zezinto organize kanjani ukuthi ngcono ukuthi ahamba ayoqongisa umuzi wakhe noma enzeni. Yazi la kwa TikTok nje aniphili iningi lenu la kwa social media nje emakhandeni angazi noma yonke into kini ihamba kahle kuhle kakhulu yonke into nje iqondile. Emhlabeni nje ninisoze futhi naba nezinkinga konke nje kuhlezi kulana kuyinto ningona untanda kubukwa. Hey yabona bafethu. Hey abukho ubuntu kodwa ke nokhula ngelenye lento le. Phakela umthakathi usuyifune kakhulu imali kubantu. Yehlisa imali ayifunwa kangaka kubantu. Asiqale nje lapho. Siqale silungise wena phakela umthakathi. Phakela umthakathi usuyifune kakhulu imali kubantu. Ayifunwa kangaka imali kubantu. Noma ngathiwa uzama ukusiza abantu kodwa ungayifuni kangaka imali kubantu. Leyo nto leyo into yokuqala red flag ukuthi imali usuyifune kakhulu kubantu. 1 uqale wena wenza isimemezelo wathi ufuna u5 million. U5 million lo okade ufuna awuzange uzuthole lo 5 million. Right? Wonke umuntu wangimangalela wazi wajikelwa ngisho nawo Alabaster. Alabaster ke vele ujwayele ukunginyanya entweni engizenza nginandaba. Kodwa uze wajikelwa Alabaster ufuna u5 million uthi wena ufuna u5 million ohlala kwiborder nensizwe. Sanibonani. Hey lesibanka uNkulunkulu wami lesikelemu esihlangene nothuvo obunamagwava kuzokhulekwa sika 1994 obubhoshwe ingane emva kwendlu. Lo mthondo ngempela bakithi kodwa lento bakithi unini wayengayihushula ingane. Angibathanda abantu abahushulayo kodwa lento akumele ihushulwe ngeke. Uhlalene kamasende lapha nenhlave yodwa embedeni. Kodwa ufuna ukuphawula kuyonke into izangoma seyimehlule zambonda iqila ukhanda amabhakede. Zayeka yonke lento yokuphaphelwa yilento. Wazama uhlale kotelene kisendekazi lapha nembedeni. Lento kusho ukuthi ayijoli. Uma ngabe uthi khona impela istudio esirecordisa lento leyo nja isilima sentombazana. Akho umuntu ongabhebhisa into enje. Angayikhuzi. Umuntu wakho uyakukhuza. Umuntu uqonywa nje umuntu osile ekhanda uyakuthatha hayi ngeke vagnet big man. Uyabo. Hawu. Athi akube busy, akube busy ngokwakho. Awuposte wena injabulo yakho. Awuposte nami. Uyabo. Shuthi ujola namagolo nje imsunu nje ingane leyo nabazali bazo abasile ngempela abavuma ukuthi ni recordise lento. Jola negolo nje. Ngisho eCape Town, Eastern Cape, omama badala, ogogo bayalwazi lolu daba engangilikhuluma. Ake nibalalele nabo. Ngisazi lo mfana lo, I don't know really. Azange athandazele umuntu angabikho emhlabeni ayonto right leyo because yonke singabaka sithixo but lo mfana uyangigulisa. Lo mfana dithi wakumamela kakuhle ngokuya uthetha ngento kaphakela umthabathi phakathi. Wongekho against into bana makafuna imali. Wawukunyanya into bana efuna imali encinci. Wangawuthethela into bana makangayifuni imali. But the thing awuthetha wena ba incinci la mali ayifunayo. Not that but you against into yenziwa nguphakela umthakathi. Lo mfana lo uyagula okanye kwenza kantoni? Usile lo mfana and okwesibini the way nimamele ngayo landlu ishikazi ndisishileyo ayizosikangizo zeze family yakulongizo kuchiyo ngabantu bakulongizo so intona ifunayo ulibele ukuthi thoxe ebedini akathi yenza into eziright ugezela abantu hayi sisilingo lo umntu
usile Nzwane ngoba ngoku kwenza ngathi bu against uphakela umthakathi, whereas wena ubufuna uphakela umthakathi afune more money. Like he disappoint you because the way he disappoint you, you're expecting him to ask for more money, not he disappoint you for asking the government whatever for the money. This guy Mzwane, I tell standards, I believe that this guy must go away. We are past so nonsense. I take no breathe. In nonsense I tell again we are masengwane. Jongi Peter said ngokupakela umthakathi. This guy, I don't think so. This guy is still alive. Saying umkhovi lo muntu akakho umuntu normal ongathetha nje manje. Ufuna uyi-address yeba khohlakele yinja yomxabanisi le nja ndingayaziyo la nja lena usike edibene neboss yakhe emcela bamagenzele Zona I'm angry, I can't even breathe the way I'm angry and kwanoba like ingathi lo muntu ngasembi uyadisturba into ezininzi, uyadisturb i-country, ongizwa abalali okuphakela umthakathi ibuhlungu into eyenzeka abayenzwa ngabantu bayithu akho muntu even nathi sihlele sibhedini asoze senze i-job eyenziwa ngongizwa nophakela umthakathi nalamanye amadoda asendleleni guys for bakubekho umuntu ohlele ebhedini othetha uhlobo ngabantu abenza into ezi-right. This guy needs to be banned in front of the people. Jonga andilali ekuseni meyabethu 12 ndibumbukele phaa ku-YouTube ibona Jonga ndingangcoli kodwa kwazula hayi bomagoma uphama wenza uthini ngosingcole ndithi mina guys ngiyasola hayi ezanto kufayayo imfazwe ngisola ukuthi lo mfana mhlawumbe unogula thizeni ndimathanda mntana amabantwana akafuni ukufa ngapha ufuna ukubulawa ngabantu ngoba ezwa kuthiwa hey ko TikTok manje mawenza izinto uyabulawa uphuma ufuna ukuhamba ngendlela esheshayo akayekwe nje gqoka ipampasi. Hayi akaye pampasini lento embambile akagqoka ipampasi njengabanye afike lo usuku lakhe. Ake akayekwe netso simjwayele nje ayekwe netso ngani zakwethu akayekwe nje netso alinde ipampasi. Ake ufuna impileshe ufuna ukuhamba okusheshayo ufuna icash ufuna ukuhamba ngesandla somuntu uzamile ukuyikhunga ngezinye inkinga abhekene nazo shuthi uyesaba akanawo amandla ufuna i-aim yakhe ukuhamba ngesandla somuntu muyekeni ngiyacela akalinde lento emdlayo akalinde yona hawu uzofaka mina phakathi alabasti cathi nigama lami lokunwaya amasende lokunwaya inkununu lena embambile igama lami akusilokunwaya ijwabona mfana hamba ungifake entweni wayizwa uhafu mina ngumxuzo ogebhezi awusazweli nengane encane ukhuzwa ngisho ingane encane ubuke lalela la ingane encane Cabani hlatshwayo nephutha mawuthi umuzi wechuni bohlala imbuzi umuzi wechuni bongahlala imbuzi bohlala abantu yabo uthethe provela ukuthi khona umbhede yini yabo nawo umbhede khona futhi umuzi wechuni bophila nje kahle bohlala nje abantu loshile yilo ohlala imbuzi akhomenda kanjena into enza abantu bavuyisa emandleni wabantu akhomenda nje uphakela umthakathi endlini komuntu inkunzi nasemandleni nje abantu wenze into ebingacatsha ngomuntu wasusa abantu waklina idolobha la ngakubo uyayideserve imali uphakela umthakathi uwela ko babu Ayanda Msweli abantu la South Africa okumele ihlale phansi imbuzo ukuthi ikuphi ongakujabulisa wena kade usiza abantu abozola 7 abantu labo abadeserve imali zomphakathi ukuthi ke ebizwe kuthiwa no isikwenzela iFathers Day hlale phansi kuthiwa iFathers Day wenze lo mphakathi wonke abongizwe abo baba umkhwanazi lona osiza abantu sebene izigubhu zamasende bayayideserve wena kuzothi hey ukade ucela uyadeserve ngifonela amadoda seThekwini bethi zwane ngoba uyakwazi ukufikelela kulabantu sicela bavule into eqondile kube nekhadi eliqondile sophosa bonke abathandayo ngishaba ko Cape Town aboko Limpopo yonke indawo bazophosa wena phuma lapho lale embhedeni lojwayela ukuvela kuwe emsunu wakho ubayeke labantu sebenjengonkulunkulu kithi siyaxolisa amacingwane ngokwenzeke lokhunjaneni kobaba mkhulu bakho emzini wobaba bakho emzini wokhokho
uNkulunkulu uzokujabulisa. Ungapheli umoya. Qhubeka unaka abantu. Sinenkinga ama-security ahleze ethukwa ngemisebenzi kuyo bephinda abaphathi bengabanakekeli. Bebafaka ama-lie detector bengabanika ama-uniform amasha ama-security. Sicela uqhubeke ngamandla ungene ey'nkampanini nophakela nabo bonke nibambisene nabo ahlupheka ama-security eSouth Africa. Enzelwe iy'kokele befuna ukuwaxosha bewaholela iy'mali ey'ncane bengawaholeli ngosuku okumele ahole ngalo. Bebhizi bewafaka wama-lie detector benza yonke into bebaxoshiswa kwezinja. Ake kungenwe ama-security companies. Iy'ngane zabantu y'thwele kanzima. Ziyathukwa kuthiwa umsebenzi ongathi ishu ziphinde iphathwe kabi emsebenzini. Cela kube busy kuyongenelwa ama-security companies. Bebheka ukuthi bayeneliseka ngama-uniform. Baze baphesha ama-uniform phakathi kwamathanga engazuthi nabasebenze ey'mobeni. Abanikwa isithunzi esifanele. Sicela nisukume ningapheli umoya ngenxa yey'dwedwe ey'ngane ezazaleka kabi engenamqondo. Ngiyanithanda niyezwa. Bye. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. People are making fun of Ngizwe Mchunu ngemva kokuthi kusho indlekele lapha eMbumbulu. There are people who are saying ukuthi sketch sonke lesi bayifakile lento because kufunwa ama-donations, because kufunwa kuthiwe ma-foreigners. So it's just so sad ukuthi kunabantu who are heartless ngale ndlela ukuthi bangaze bacabanga ukuthi Ngizwe udishisele indleke. It's just so sad guys, it's very very heartbreaking kubona ahlekwa ngale ndlela Ngizwe Mchunu lapha enkundleni yokuxhumana. Bothaba they are making fun of him, saying ukuthi indlu bengahlali lo umuntu benganalutho ngisho phakathi. But sibonile ama-fridge ashile, sibonile kushema ibed, sibonile izinto letishile lapha kuleti ndlu. Hence there are people who are saying ukuthi le ndlu beyi-empty. Sibe sibona ngokuthi izinto letishile phakathi. Bantu bathi bozoso bafika esikhathini vele kudzala balapha ekhoneni balinze koshutha bathathe content so that Ngizwe tokhona kuthola ama-donations. Hayibo, do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.